sanibonani sabingelela isigadla senyama safele emazweni indaba zabantu zakhulumisa ngehlale kunje kusho ukuthini ukuthi ngehlale kunje kusho ukuthi impilo yomuntu iyaguquka usuku nosuku izinto ezitsha zenzeke empilweni yomuntu akekho umuntu odalela ukuhlupheka sonke siyogcina sesifikile kaNompumelelo ukuthi sifike nini kanjani kodwa siyogcina sifikile Angithi empilweni kuyabekezela empilweni kuyalindwa kodwa okusalayo asikho isikhathi esingafiki kuphi empilweni Yonke into inesikhathi sayo futhi mayisifikile sifikile Ngifuna ke sike sibheke izinto okuhlezi ukukhulunywa ngazo kuthiwa ukhona ukuphakanyiswa noma ukuphakamisa noma ukukhushulwa noma ukuphakama noma ukutshata noma Nkosi yami noma ugodo izinto ezikhona zonke lezo othi azikho ingoba angakayitholi zona noma ingoba angakafiki lapho kwenziwa khona zona khona ayikho into engekho la emhlabeni La mhlabeni yonke into ikhona. Kuya ngokuthi wena usufikile yini endaweni okuyiyona la khona lento oyifunayo na. Omunye ayibuza, awubani lo dokotela okhuluma kanje ngiyaqala ukumbona cha. Sigadla senyama safele emazweni lesi. Umuntu abazi abantu zakhulumisa ungaxoshwa ifele kwela kithi ngilapho umhlaba kalingana kwamhlaba uyalingana ukakhubalo ndibuye egcekeni ilapho kwenziwa khona phela izinto ezijulile mawufuna izinto ezijulile ezinamandla ezisheshayo eziqinile ezisindayo eziphilayo woza kamhlaba kalingana yakutshela mina woza kamhlaba kalingana uzothola itshe mawufuna ugodo uzothola ugodo mawufuna ukuthwala ugodo uzolithwala ugodo Ukuphakama wonke umuntu uyadinga ukukhushulwa wonke umuntu uyafuna ukukhuphuleka Xhumana nodokotela 2+2 uzokulekelela Thina sikhuluma ngezinto esizaziyo ukuthi zikhona ziyaphila futhi bayifika empilweni yomuntu ziphila Ukuphakanyiswa kuyinto ekhona Uma sikuphakamisa sisuke sikuthatha sikubeka emnothweni isuke sicacisa impilo yakho ukuthi impilo yakho iqala la izifike la Uma sikuphakamisa sisuke sesithatha inhlahla yakho uma kuthiwa ivaliwe sithi thina asikholela ukuthi khona inhlahla evalwa ngumuntu emhlabeni sidlule Ukuphakanyiswa kudinga abantu abakhathazekile emoyeni kudinga abantu esebezame bahluleka bangena ngamazwe befuna izinto kodwa kungenzeki lutho abanye bayathwala ngemfudu akwenzeki lutho abanye bayathwala ngamagogodwane kuyafana kwenzeki lutho abanye bayathwala ngofish kodwa kwenzeki lutho abanye bayathwala ngeinyoka kodwa kwenzeki lutho ngithi mina kubo bonke laba bantu ngihlezi ngibacela ngithi wozani la kwaDokotela 2+2 sihlale phansi Kukhona into ongathi wena ufuna ukuthwala ngifike ngithi mina no awukume ngokuthwala ngoba ngokuthwala ukwazi ukuthi yini ake ngikuphakamise unginike nje 3 months ngikuphakamise empilweni yakho Uphakame empilweni yakho uphile kahle ikhanye into zakho ziqonde bese ngikubuza ukuthi usafuna ukuthwala hayi sengiright bengifuna ukuphila yona lempilo buka ke Zonke izinto ngiyohlezi ngisho Ngithi ziningi izinto zidaliwe zifeziwe kodwa nize niqaphele ukuthi ayisizi zonke. Ufuna ukuthwala. Ukuthwala kuhle futhi nakho kubi. Ngiyokhuluma ukuthi kungani ngihlezi ngithi ukuthwala kubi. Ngiyokhuluma deep. Uyozondawo uyothanda kodwa inhloso yami ukufundisa ngolwazi enginalo. Hayi umpatanisa, hayi ntombi uyifunde encwadini, ngifunde encwadini mina. Angifunde encwadini mina ngiyalawulwa ugogo logobulisa kwaSempondo uvuma izizwe sanhlambe sizonhla indoda econtrola phezulu emkhathini bese sibuye sizohlala la kwiland phansi sibuke emhlabeni izinto zenza kanjani sikwazi ukuyilungisa impilo zabantu kuhle ukuthwala
kodwa ukuthwala kukuhle kunobubi nobuhle. Kuhle ukuphakama kunabo ububi, kodwa ububi buvela kanjani uphakama? Ububi buvela ngendlela yokuthi ngale nkathi sikuphakamisa isuka impilo yakho izoguquka. Mase iguquka bese iba nezitha. Ngale nkathi inyuka impilo yakho inyuka njalo nezitha. Right? Mase kunyuke nezitha ke, kufuna wazi ukuthi mase kuphakamisa funa sivala izitha. Ukuze uphakame ungawi. Kunabantu esibazi babe nezinto abasenalutho. Yini umuntu ubuka kuphela into ezayo, angacabanga ukuthi ngaleko into ezayo yini ekhona. Ukuphakama kuyafana nokugeza, kuyafana nokuyiclean, kuyafana nokuzilungisa ukuthi into zakho kazikhanye. Kodwa uma uphakeme, uphakama ngalendlela ukuthi ingabe beke into ezobhekana nayo empilweni yakho ikwehlule. Ukhushula. Sifuna abantu abazokhushulwa. Emabhizinisini abo sibathathe sibaqhubezele phezulu. Sibathatha laba ekhovele bekhona. Laba evele bekhona sibafika sibathathe lapho bese sibagayela thina into zabo, sibaphakamisa bayiphezulu. Siyabakhuphula laba evele bekhona bona. Sengizame ngafika la, right ke? Suzame wafika la. Yini ukufanele siyenze? Angunike nasi step. Noma ngikunike nani uhlanga lokhushula. Uhlanga lokhushula ilasifisa kufike khona uhlanga olulodwa zwi. Kodwa liyolawula impilo yakho likuvikele likuphakamiswe phezulu. Abantu basukumela impilo zabo ngoba abantu namhlanje sesinenhlahla yokufundiswa ngisho nako YouTube, sinenhlahla yokufundiswa ngisho emaredweni, sinenhlahla yokufundiswa ngisho uhamba etaxini, unenhlahla kodwa awufuni ukusebenza, ufuna ukusukuma ngoba usuphushwa. Kubhlungu kwenza into ngoba usuphushwa ngebhara. Kubhlungu kwenza into ngoba usuphushwa. Kubhlungu kwenza into ngoba usucatshangelwa. Kubhlungu kwenza into ungasaboni emehlweni usuyiswa nomaphi. Kubhlungu kwenza into usakwazi ngisho ukukhuluma usuthule. Ngisho nganikini ikhanda abantu bawuqhubha ngebhali bakisela bakisa khona bona. Mawufuna ukuphila nempilo ejulile nazo zonke izinto lesisekelo sempilo, woza kaDokotela 2+2. Uma ufuna isisekelo sebusiness, woza kaDokotela 2+2. Kanti yini enza ukuthi usukume ngoba usushayiwe? Kanti yini enza ukuthi wenze ngathi awuzwa kanti uyazi uyezwa? Kanti yini enza ukuthi wena ulalela abantu kodwa labantu abalalelayo bona baphezulu kwempilo yakho wena uphansi, kodwa wena uvuma bona uvuma ukuzwa ngabo. Ungezwa ngomuntu ophezulu. Kwesinye isikhathi umuntu ophezulu uyacindezela ngamazwi ekusabisa athi ukuthi akwenziwa, athi ukuthi ungakwenzi, kodwa yena ebehamba leyo ndlela. Khumbula, ningakhuluma konke nikhuluma kodwa egcineni masuwedwa lala wedwa uhlala wedwa futhi uhamba usuwedwa. Mawufuna isixazululo sempilo woza kaDokotela 2+2. Ngokuxazululela impilo yakho mina. Uma kungekho ukuthula kwezothando, woza ngilethe ukuthula mina kwezothando. Woza. Ungazi uthathe nje isinqumo esibhedayo, woza kimi wena. Aweneme la uhleli khona. Aweneme serious. Suhlalele amathize, sunezatho ezikuhlalisayo. Woza kwa 2+2. Ngikhona, ngilapha emhlabeni ngani. Sazoqhubeka impande, ngiyisebenzise, ngisazoqhubeka impande, kwenziwe lami ukufa. Hey, emsebenzini usuvuka, uya emsebenzini kodwa awusazizweli. Woza kwa 2+2, ngikuxazululele nje uye kahle emsebenzini. Uyaphuma emsebenzini. Sekunzima nokuya ekhaya. Sengathi ungasebenza waya. Woza ngikuxazululele. Bantu ezomuntu zabo bazoshiqula. Ezinye izinto kudinga ukuthi uma sizenza bese sisebenzisa izilwane. Isilwane simvelo, sihambisana nomuntu othi ngoba ngithi mina bantu ezomuntu zabo bazoshiqula. Ngithi gogo logobile ngisala kwasempondo vuma esizweni.
wathi gadla ngisigada senyama safele emasweni. Namanje ngiyasho. Nanoma ngayiphi inkinga oyifunayo. Ufuna ukuphakama, ufuna ukukhushula, ufuna ukuthwala, ufuna ugodo, ufuna icontract. Zakunika mina. Kodwa ayikho into engizokunika yona ngachazelanga. Wena uthanda umuthi kuphela umuthi awazi lutho ngawo. Woza phela uzofunda ngomuthi ukuthi yini umuthi. Mina ngabe ngiyangena kuwo wonke ama radio station, wonke ama radio station ngabe agijima yimi umhlaba wonke jikelele. Ngifundise ngomuthi ukuthi umunjani umuthi, umuntu usebenza nini, yini ubuhle bomuthi, ububi bomuthi yini. Ngoba abantu bathatha izinto abangazazi sekufanele thina sipheshane nezinkinga zabo. Abanye bathwala ngabakhosikazi zabo, abanye bathwala ngabobani, abanye bathwala kukhona ukuthwala. Wena ukuthi ukuthwala ukuthani, bothwala ngawe ngokuhleli. Wonke umuntu ofuna ukusizakala ngempande zomuthi, wonke umuntu ofuna izinto ezijulile. Dokotela 2+2 sigala senyama safele emazweni. Ndabathi manje hayi khona madoda. Masithakatheni kodwa sithakathe ngokuhle. Zikhona umuntu ogulayo ngithi mina awungahambi, awungaboni, awungasebenzi, onjani akeze kimi angayibambezelwa mbudlana nje. Qonda ngqo isikhathi siyahamba dokotela 2+2. Ngila komhlabeni ngicabeke inibingelela ngiyanthanda. Angilwi kodwa kufuna iqiniso kuhlezi kuyiqiniso. Ngiyanthanda bakithi nibekezele kodwa nize nazi ukuthi ngehlale nje asiguquleni isimo sethu. Akubuka umuntu akubuke kanje, omunye akubuka ubhekise phansi, omunye akubhekisele kodwa wena ngehlale kunjani kunje. 072 737 8514. Siyabonga.